iqinisa liko emhlabeni uZuma ubehamba noMandela ola lo bahamba uZuma uyathoba uthoba ngaphansi koMandela uthobile lashinji purpose kayidina wase ungena landelayo ngena umbeki waphinda umbeki wena umbeki waphinda umbeki waphinda uZuma wathoba ngaphansi kwabantu bayi item bayi kaZuma wangena ingini akusafanele aphathela befanele aphathela umbeki kodwa mase kufanele ukukhathela asafuni awuzumona mona kunjalo nalapha ibona basigula amehlo kulabantu beMC basigula amehlo ukugqilazwa ngamabhulu uma induku sikhuma ngakubo sebeyakhalaza manje mase kufanele kube khona incwadi esiyisave sinikezele ikhulu agqilazwa ngamabhulu uma induku sikhuma ngakubo sebeyakhalaza manje mase kufanele kube khona incwadi esiyisave sinikezele ikhulu ayisafuni ukuvela ithatha incwadi just imagine ukuthatha incwadi uzoyidlulisela awufuni ubaleka namabhonto abantu awusafuni ukuthatha incwadi imemorandum unubano tradishova man tradishini obengale sile kodingo bakuthi kayo unubano ebafazini amadoda usa ngigwele kwezempilo awukwazi ukungithinta mntawethu ayintweni entathu la eSouth Africa ngigcwele ngawutshela ngisho uChrizanti wabulawa yini wabulawa be-ANC sho mina mawuthanda wena ANC ungibuze basingani ibhunu ukuthi namhlanje uChrizanti uyedwa akana-bodyguard awuzwa yini utshelwa yini uChrizanti wayezoba upresident weswe yimina engutshela yena awuzwa yini wathi uMandela uzodedela umfana omncane ozongena emva kwakhe kwazeka kwi-ANC ukuthi ubani ozothatha obvious washawa manje njengoba ngisilima enkathi njengoba ngikhuluma nephupho yalizwa yini bakutshela abantu ukuthi yi-ANC mina yi-ANC akuphuphile awasithandeka kanjani awazi nenkathi awazi uyayizonda awazi kudaleka kanjani inkatha kanjani ANC usho mina kanjani inkatha ingane yani ingane ye-ANC inkatha usho mina wena wazi awuzwa yini isalo bani inkatha isalo uMandela benomntwana ophina ngena yibona abazalisale enkatha awuzwa yini ishikoti ingane eyifeme leyo nomsuka no ingane ehlahla lona Ruye noma ngakhona kodwa khona kwinte uyibonayo ingane ehlahla nayo imithithize nayo ibekhona egcekeni ibhosha amasimba angekho emthethweni uNkulunkulu yilela uhulumeni wanamhlanje uJinto lapho wini uSomthixo leya uJinto lapho wini anzange ngilale mina uZuma eboshwe la anzange ngilale uJohn Basi nginani ngabanye elinengcenye ukuba uZuma abehlala selisona yinile nenze ukuba uZuma benjalo ningalali sukubonke ukuba uZuma benjalo ningalali sukubonke nyoba ngumlindelo ngoba ngifuna ukungcwaba ukufa kubaZuma bambulala ngakho izikhokho man
Long two downstairs is got banana, man. That is funny. Wabanje kudala wamata uzuma. Namtshela mina. Okwizinja kumbule. Kuthi uzinkomo ngenkaba. Kanti uzuma wasuka isibebele nje umsomnikeza inkomo egoli. Sathi abantu umuntu isibebe sigibela siya kuzuma. Ubaba ngaye kumfazi ekhumula. Ngoba ngamhlaba nami. Angifuni zoba zombe sokuhlonelwa njikele zamagquma la. Umfazi uyaqaqa ingubo yakhumula phambi kwaZulu. Uzuma wabaZulu ethathu yaphalaza. Umula phambi kwaZulu. Uzuma wabaZulu ethathu yaphalaza. Uyayazi lento uJezwana. Sanibona manje uzomela